Ngiyanibingelela ngegama lenkosi yethu Jesu. Amen. Indaba engizoqala ngayo ngakazibiki ukuthi ngimbali. Ngicela ukuthi ningibekezelele sizulu angisazi. Kodwa ngibona ngathi kusebenziswa sizulu la. Ngizozama ngaso, ngiyasizama ngiyasikashela kodwa la ngihluleka khona. Uma ungahleka uzophazamiseka izwi lenkosi ungalizwa. Manje ngithanda ukuthi njengoba ngichaza la uzozwa ngihluleka khona wena ungilungisele ukuthi ufuna ukuthi ubese umamela izwi lenkosi yaphambili. Haleluya. Okokuqala igama lami ngiLazarus, ubaba Lazarus Hlatshwayo. Njengoba baba achazile abaningi bayangazi, mhlambe bezwile emakhasetini, mhlambe bangibonile mabona, mhlambe bangibonile kuma Sowetan Citizen. Praise the Lord. Ngoba empilweni yami ngiye ngaphila njengabantu abaphila emhlabeni kodwa ngamazi uNkulunkulu. Ngangena isonto ngasonta kodwa ngamazi uJesu. Ngithanda ukuthi ngomnyaka wa87 kulapho ngahlangana nendoda yamadoda. Indoda edlula amanye amadoda. Inyanga edlula ezinye izinyanga. Praise the Lord. Manje ufuna ukaza ukuthi ngahlangana nenkosi Jesu. Yebo bengena isonto kodwa ngamazi inkosi Jesu. Amen. Ngalo mnyaka lo uma ngithi nangibone emaphepheni masowethelini njalo ukuthi inkosi yangibonisa ukuthi yinkosi ehlanganiphileyo kundlula mina. Ngoba leso sikhathi bengithi ngihlanganiphile. Bengiphila enye impilo. Bengumprofiti ngoba mina ngokuzalwa ngisegazankulu. Kodwa ngokuhlala manje ngiseqwaqwa. Bengiphila enye impilo, ngiprofita abantu. Ngibabopha ngeintambo. Ngibanikeza amanzi. Amanzi bengibatshintsha amanzi. Batshintsha ngomhlobo engatshintsha ngakhona. Amen. Omunye mafika ngizomnikeza amanzi, ngifaka intambo emhlophe, iwulu emhlophe phakathi. Omunye umeza ngizofaka itswayi neaseni neviniga. Omunye umnikeza ngizofaka umlotha. Kodwa indaba emangalisayo laba bantu uma beza kusasa abantu babemfundisi babemprofiti awu siphilile ngalamazi. Wale ngiyadlula. Haleluya. Empilweni yami ngeke ngaphila njalo, ngahlangana nenye indoda beyithengisa amasalamusi emkhulu. Ngathenga amasalamusi yangibuza ukuthi ufuna amasalamusi kanjani, uyaprofita or uyinyanga or ufuna nje asesikolweni udlisa abantwana besikole amatshe na. Waphendula bemakheke. Ngakhetha nje ukuthi mina ngifuna umhlobo emibili, ngifuna ukuprofita, ngifuna nokuhamba ezikoleni ngidlisa abantwana babantu amatshe, ngiwaphendula amakheke amatshe. Amen. Ngawathenga, ngawasebenzisa kakhulu, ngigabhisa abantu, umuntu bengumgabhisa phuma izinyoka ezimbili. Akunaniki lapho kodwa uma ubhekile ngoba lento le amadimoni. Anoma ngizosebenzisa lezi zinto ngiqala ngimema amadimoni uqala. Uma ngizongena ngizosebenza esikoleni ngiyazivalela uqala ngicela ama-teacher ngene eclassini ngisebenze ngimema amadimoni yami. And then ngizobabiza bangene ngisebenzisa amadimoni yami. Ngapheka ikhabishi, well uma ubona ikhabishi ngathi liyabile uvula lapha kuyophuma amajuba apha zambele. Hallelujah. All right, ziningi izinto bengizenza. Ziningi. Kodwa ngokugcina isikhathi. And futhi nokuthi ngizoba nani uma inkosi ingisiza. Amen. Manje ngizogijimela endabeni ukuthi inkosi yangithola kanjani. Ngasindiswa kanje ngoba abaningi babona uma bakubona umfundisi usindisiwe bathanda babona ngathi uzelwe umfundisi. Kanti angizalwanga ngibe umfundisi. Praise the Lord.
manje ngahlangana nenkosi ngisebenza eKruger National Park. Uma ngisebenza lapho kuthe ngesinye isikhathi ngiphuma off ngisekhaya ngabanjwa isifo. Kodwa isifo lesangibamba uma ngibuyela futhi emsebenzini lelo la ngiqala ngalo. Uma ngifika inhloko yami yaba buhlungu, umzimba washisa. Ngizame ukuqinisela ukuthi ngisebenze. Kodwa ngezwe ukuthi man lesifo siyangicindezela. Ngayeke umsebenzi ngayo reporta kulaba bebangiphethe. Naye uma ngibheka nje wabona masinyana nje wathatha imoto yakhe wangisa eclinic yalapha emsebenzini eKruger National Park. Udokotela wanika amaphilisi amabili wathi ngiphethwe isifo samalaria. Wakuhlaba ne-injection ngayo enkoponi ayolala. Ngavuka ngokusasa ngolosibili ngabuyela kuye wanginika amaphilisi ayi4. Ngabuyela enkoponi ngayolala. Ntambama ngolosibili ngisalele. Ngiyabona esikhathini sabo 9 la ngilala nabo la. Bebona ukuthi manje lesifo manje singiphethe ngijulukile. Umphethe ngilala ku ube mazi ngathi uthelwa amanzi. Bavuka baya egate lapha botshela amaphoyisa asegate asenkoponi. Babiza ambulance izongithatha yangisa eMasana Hospital. Mvuke ngolosithathu ngiseMasana Hospital ngazizwa ngingqono. Ngolosini ngizizwa ngiphilile. Ngolosihlanu angiphilile. Abazali mabefika bazongibingelela ngathi bangasezi ngoba uphilile. Ngilindele i-discharge kuphela. Udokotela umefika ngo2 emini wangibuza ukuthi uzizwa njani ngathi ngiphilile ngicela ukuye ekhaya. Wathi ekufikeni kwakhe ebusuku sikuthatha i-x-ray. Wakhipha amafotho e-x-ray wangibonisa athi bona. Nami ngabona inhliziyo yami ivuvukile. Athi sikuthathe negazi, i-report yegazi lakho ayikabuyi. Lindele i-report legazi. Ngazwisisa ilanga lingakashoni lesifo siyabuya. Ihloko ibuhlungu umzimba uyashisa. La reporta futhi lamanese ngiyagula futhi. Hayi aqhubekela phambili anginikeza lamaphilisi kade anginika wona. Kuthe uma ungene amanese asebenza ebusuku. Enye nesi uma ingene yaqonda embhedeni wami straight. Wonke amalanga bekangayezi lento bakangene odini asibingelelo sonke thina abagulayo. Kodwa lelo langa ungene waqonda embhedeni wami. Wafika wathi Lazarus usindisiwe na? Bazalwane bengayifuni isindiso mina empilweni yami. Bengizonde ngempela ngafuna ukuzwa. Uma uthi usindisiwe na ngathi akunamuntu angasindiswa sahamba la emhlabeni. Ngathi umuntu uyosindiswa ezulwini. Yazi wazama ukungichazela ukuthi umuntu uyasindiswa. Uvula inhliziyo yakhe amukela inkosi uJesu. Ngafuna ngakaqedi nokukhuluma. Ayi angifuna akhulume lento le phambi kwami. Angiyeke aqonde emsebenzini wakhe. Phakathi kobusuku inhliziyo yami yashaya ngokusheshisa. Ngizizwa ukuthi inhliziyo manje yasheshisa indaba. Uma ngisayimamele lenhliziyo yachinja ishaya slow. Uma ishaya slow ngisayimamele futhi ukuthi wenzekani empilweni yami. Ngizwa manje seyishaya ukuthi ifuna ukuma. Bazalwane ngifuna ukunazisa lokho. Umuntu ofa ngokugula akafi lento eyafika kimi ingakamtsheli. Leso sikhathi wafika enye into engitshela ethi Lazarus manje uyafa. Olele thuzani nami niyazi imbhedha sesibhedlela injani ifule kanjani. Lolele thuzani nami mhlawumbe ubona ama-action ukuthi lo muntu ngathi uyahamba. Wavuka azongibamba. Uma ngathi uyambamba ngibona ngathi yena uyandiza njengenyoni ngathi amehlo yami avaleka. Uthe inhliziyo mashaya kokugcina ima manje. Kwazwakala insimbi engathi ikhala umhlaba wonke. Kanti leyo nsimbi izwa ngimngedwa. Praise the Lord. Ngiyabonga. Manje lesikhathi lenhliziyo imile ngazi umoya wami uqoqana phakathi uphuma. Ukuphuma komoya umuntu lesikhathi uphuma lo moya. Ngazizwa uphuma mina Lazarus uphuma umuntu. Lapha ngazi ukuthi ngayichazela kanjani.
Kuthe uma sewuphumile umoya ngazizwa lapha emoyeni ngumuntu futhi ngiphelele yimi Lazarus. Ngasibona isidumbu sami. Ngasibona ukuthi isidumbu sami ngime ngasezinyaweni zaso. Ngiyazizwa yimi Lazarus ngumuntu. Ngafuna ukuhamba ngaleso sikhathi ngibona ukuthi ngiyahluleka. Ngafuna ukuphakamisa izandla ngithola ukuthi ngiyahluleka. Kwaba khona enye into enginikenisayo nje. Engikhombisa ukuthi yiyo ezangicontrol. Kuthe ngisamangele lapho lento yangijikisa yangifulathelisa lesidumbu. Uma ngifulathelisa lesidumbu ngabona ngasabona lutho la esibhedlela. Lento lengibona ngikhuphula kancane. Lesikhathi ngikhuphula ngithola umnyama la phezulu. Yangenisa kulo umnyama. Uma ngifika phezulu komnyama ngathola ukukhanya kodwa ilanga belingekho. Iye yangibeka kwenye indawo okuqhwebezelayo. Uma ingibeka waphuma intuthu la ngibeke khona. Ngabona sengidrayile ngamasosha akaSathane. Angitshelwanga umuntu. Uma ngiwabhekile nje ngisibhekele nje ngathi lawa amasosha akaSathane. Ngisathi ngibhekela amasosha akaSathane ngaqala ukusha. Bazalwane bengisha ngathi ngisha phakathi komlilo ovuthayo kodwa lo mlilo nguboni. Uma ngisha kanjalo ngabona ife lomhlophe. Umhlophe wakhona nabo buyaqhwebezela ngazi awufana ngakaboni umhlophe bunjalo la emhlabeni. Lelifu lafika lema nje. Kwavuleka umnyango kwaphuma abantu abawu6 phakathi kulelifu. Laba abantu beza ngathi beza kimi. Bajika nje babuyela phakathi kwefu. Kwasala umuntu oyi1. Lo sele inhloko yakhe angiyiboni. Naye ukuthenga isikhathi efuna ukujikela phakathi kwefu. Ngilesikhathi ngiqala ukumemeza ngathi baba woza uzonceda ngoba la ngikhona ngiyasha. Uphakamisa isandla sakhe lo yamuntu. Wathi hamba la kade bewusebenzela khona. Wathi umuntu lo kade usebenzela yena emhlabeni uye lo naye lapha. Athi ngabe bewusebenzela mina ingilozi zami bezizawu escorta lapha. Azi ngafikela ngathi awu kanti uwenzekani ngiyalahlwa. Bazalwane uma sowufile akazi lapho ngangichazela kanjani. Kunesikhathi hawuzizwa ukuthi manje ngishiya umhlaba or manje sengisezulwini. Uzizwa lesikhathi ukukhunjuzwa ngento yasemhlabeni. Ngikhathi uzibona ukuthi ngishiya umhlaba. Uma kudlula futhi kuyalibaleka masinyane. Uma ngibona ukuthi awu kanti ngiyalahlwa kwenzekani la kimi. Lo muntu wangikhumbuza ngenesi emhlabeni eyangibuza ukuthi Lazarus usindisiwe na. Ngathi yebo ngiyayikhumbula. La muntu athi bekuyimi bengingene ngale nesi. Ngicabanga ngaphumesela ngomlomo. Ngicabanga ukuthi le nesi angiphendulanga kahle futhi bengiyilwisa. Uma ngicabanga ayikho into engiyifihlayo. Kahle vele ngikhaze kahle la bazalwane. Le phezulu ayikho into ozoyifihlela omunye umuntu. Uma ubheke loya uyambona ukuthi ucabange naye uyakubona nawe uyambona ukuthi lo uyakubona. Uma ngicabanga lokho angiphendule. Athi hayi uyiphendule kahle le nesi. Vele awusindiswa. Athi bheka umoya wakho ungcolile. Inyama yakho ingcolile. Athi bheka negama lakho alikho encwadini yokuphila. Uma sho njalo wavela iblackboard enkulu. Wavela amagama kule blackboard. Iblackboard le yaqwala ngamagama kodwa igama lami belingekho. Wathi ngizawuthumela ife elincane. Lizawuyisa la ufanele uye khona. Ngempela kwaphuma ife elincane kuleli ifu lelo elikhulu. Elilingana isandla nje kuphela. Lelifu malifika la kimi liyangithwala. Ukungithwala kwalo aliqedi ukusha. Uma lihamba nami ngacabanga futhi ukuthi manje ngiyiswaphi. Lelifu nalo liyezwa lento engiyicabangayo. Liyangiphendula. Lithi angithi utsheliwe ukuthi nguyise la ufanele uye khona. Lithi manje nguyise emgodini womlilo. Ngathola umgodi omkhulu. Lafika la ngenisa kulo mgodi. Enophuma intuthu la emgodini. Ngezwe abantu ukukhala phakathi kulo mgodi. Kodwa bengababoni ngamehlo. Labantu bekhala. Ngacabanga ukuthi nami ngiswa kubo laba bantu.
lelifu langivulela ukuthi ngibone umlilo engiya kuwo phasi. Ngabona umlilo omkhulu. Lapho uma ngibona lo mlilo ngaqeda ukuthi awu ngizawufika lapha ngifile ngumlotha. Uma ngisho njalo lelifu lathi unamanga. Lapha akusafiwa lapha. Lapha uzosha okunaphakathi. Uma lisho njalo ngazinikela ngoba ngikhona ukuzicontrol. Amen. Ningiqolele bazalwane. Yazi ngikhuluma lo fakazi ngizwa ngathi ngibiyela khona. Ngathi ngena khona futhi. Manje lesikhathi leso lisho njalo ngazinikela lelifu la ngikhipha. Lingenise kwenye indawo emnyama engakhona ukubona. Nakhona ngaqabanga ukuthi manje lo mnyama lo kuzovela izilwane zizofika zingidle la. Lelifu lithi izilwane sikhona ungacabanga ukuthi zizokudla. Zizawuluma uzubhlungu impilo yalapho akusafiwa la. Uma ngizinikela lingisuse. Lelifu ngathi ligade uma ngizinikela nje kuphela. Uma ngigive up ngikhathi lingikhipha. Uma lingikhipha lithi bewuphuza utshwala. Ngiyise endaweni yotshwala manje. Ngezwe ngomsindo singakaveli kule ndawo yotshwala. Uma ngivela kuleyo ndawo kula ngiqale ukubona abantu ngamehlo wami la. Ngathola abantu abaningi abantu esihogweni bayithi. Laba bantu laba lelifu lathi yababona bonke laba bantu bayasha njengoba usha. Ngithola labantu bakapana ngamazembe. Bahlabana ngemmese. Uma ngingimisile ngibona ababili bayeza beza kimi. Ngisabheke laba bantu angazi omunye ukuthi ufike nini ngibona nje usoduzane. Uthi nabo utshwala. Ngathi angibufuni. Uma ngisho njalo ngathi ngiyambanga uza ngaphambili. Athi nabo utshwala. Engiphuzise lo tshwala bushisa. Enemshisa nje ufana namanzi abilayo. Uma ngiqede ukuphuza lo tshwala ngezwe mina ngokwami ngathi ngilahla elivuthayo. Ngomele amanzi ngaqela amanzi kulelifu lelifu lethi akuphuzwa amanzi futhi akunamanzi lapha. Uma lisho njalo ngizinikele ngathi awu nami ngizoyenza lento eyenziwayo lapha. Lingisuse la ngisa kwenye indawo lithe kusesihlanjeni kunemvula lapha. La isihlanjeni lapho la phezulu ufulelwe phezulu wakho emiri ngapha nangapha kodwa ngapha emaqeleni akunalutho. Lemvula uma ina lapha lelifu lithi imvula yomlilo. Kodwa mina uma ngibhekile ngiyabona ngathi imvula. Lelifu lathi ngizokukhipha amathosi amabili azokuthontela ezinyaweni. Ngempela ngabona amathosi amabili esukela lapha eze afika ngithontela ezinyaweni. Ithosi elilodwa ngokushisa kwalo uma lihlala phezulu kwenyawo livelela ngaphansi. Uthe mali ngisusa lapho la ngisa estadium la kudlalwa khona ibhola. Ngabona abantu abadlala ibhola lelifu lathi bonke laba bantu bayasha njengoba usha. Kodwa udlala kwalaba bantu bebagijima ndawonye. Ngibona ukuthi bafuna ukuphumula. Ufike lapha ngathi laba bantu boqeda ngiyaqabanga. Bazoqeda nini? Ngibona ukuthi bayiswaphi nami ngibona ukuthi ngizoyiswaphi na. Uma ngicabanga lapho lelifu lathi hela. Akunasonto la. Akukho umgqibelo. Futhi akukho ubusuku. Hlala kunjalo kusemini njalo. Laba bantu bozodlala okunaphakathi. Lathi guquka ubheke ngapha. Angikhoni mina ukuzicontrol. La ngijikisa, ngithola abanye bajayiva, lathi bayasha njengoba usha. La ngisusa, la ngisa kwenye igate. Ngifika nje ngithola ukuthi igate elikhulu kunabantu ngaphakathi, nabantwana. Engibaqabangela 9 years ngeminyaka. Angizange ngatshelwa ngiyabaqabangela lapha. Laba bantu laba phakathi kule gate bangibiza ngathi bayangazi. Omunye ubamba igate uyayivula. Lelifu lathi uma ungangena la angeke usaphuma. Ngathi lelifu lingasho kanjani ngoba angikhoni mina ukuzicontrol. Alizange la ngiphendula. Lelifu langithatha lathi manje ngiyokuzivisa kuNkulunkulu. Uma lisangithele njalo wavaleka ngapha emuva kuzwakala umdumo omkhulu ovalayo. Uma ngivelele ezulwini ngithole utshani obuhlasa. Ngathi busikwe ngomshini namhlanje omnandi oqeda lo ukusha ngalendlela bengisha ngakhona.
kwaze abantu bebagqoke ingubo ezimhlophe bebangahlabeli bafike bangibheka nje emehlweni babuyele emuva omunye wangibheka nje wabuyele emuva uthe uma baphelile lelifu langithatha la ngibuyisela lapha lingithathe khona ukuqaleni uma lingibeka lapho lentuthu yavela lamasosha sathana avela lo muntu inhloko yakhe engayiboni wavela kodwa mina ngibona ukuthi uJesu wathi ubonile lapho ufanele ukuthi uye khona na ngathi yebo kula ngiqale khona ukuqela ikolo ngathi baba ngiqela ikolo ene ngiqela ikolo lele ngicela ukuthi ngingaye esihogweni ngifuna ukuya ezulwini uma ngithi ngiqela ikolo athi awuqelwa qolo lapha athi uqolo uqelwe emhlabeni ngaze wabuyela emuva wangibonisa ifilimu engiyibonayo wangibonisa ifilimu lesikhathi ngiseseprofita ufika abazalwana abasindisiwe bazongifakazela abanye yeza lo moya wami uma besivakashela enkozweni uma yemeshumayela lo mzalwane esindisiwe ashaya izono lezikhathi ngizeza manje ngivela ngalo moya ngimshaye ngalenduku engiyiphethe manje kuvele le filimu yonke leyo athi bekuyisikhathi sokuthi uqela ikolo abuya ngizongikhumbuza nala esibhedlele nalesi sikhathi ngibuza ukuthi ngisindisiwe athi bekuyiso isikhathi sokuthi ngiqela ikolo athi manje la akuqela qolo la uvukela imisebenzi le kade bewuyeze emhlabeni ayingasithoba njalo ngathi baba ngiqela ikolo wanginikeza iBhayibheli efana nayo zole iBhayibheli esisifundayo wathi boprofite emhlabeni ngavuma athi lapha eBhayibhelini lami uyabaza abaprofite bami beqiniso na ngavuma athi abobani ngathi aboJeremiya naboDaniel naboIsaya athi uyakholwa ukuthi bangabaprofite bami beqiniso ngavuma athi ngivulele la eBhayibhelini lami umprofite wami umunye owake waprofite omunye umuntu iswasho noma intambo leyo angizange ngavula la ngoba ngazi zonke lezi zinto engizezayo beziphuma engqondweni yami mina ngiqhubekele phambili ngokuqela ikolo uma ngithi ngiqela ikolo bazalwana kwavela bonke abantu ngiyakholwa ngiqala ukuprofita mina ngina 15 years or 16 years kwavela bonke abantu engabaprofita akusalanga nomuntu oyedwa lo ngamprofita intambo uvela nentambo yakhe lo ngamprofita isigubhu samanzi uza nesigubhu sakhe lo ngamprofita isambatho uvela nesambatho sakhe ngalendlela umuntu ngamprofita ngakhona uma sekuphelile wathi Lazarus bewuyisifele kwavela abafazi babantu bonke ngisho namantombazana khona ene ukhumbule ukuthi mabavela abaveli ngobuningi one time njengoba nje kuvela nga1 kulindele ngivume mina leso sono ngithi yebo ngiyamazi uyanyamalala uvele umunye uma uvela ukhumbula lapho kwavela intombazana ngasayikhumbule nasempilweni yami angizange avu ngabheka ngezwe inhliziyo yami ukuthi hayi lo ngimazi uma ngithi angamazi kuvela ifilimu ukuthi wakuphi ngahlangana naye kuphi ngakhulumisana naye njani ukuze ngikhumbule ngithi oh ya ngiyamkhumbula lesikhathi ukukhumbulayo uyanyamalala uvele omunye uma kuphelile athi Lazarus bonga support ikhaya lakho lavela ikhaya nginabantwana ababili abafana bodwa ngempela nonkosikazi nabantwana ngempela ubona behluphekile ngaba vele bengasupport ngoba bengiphisana ngalo ujika namantombazana abafazi babantu uma kuphelile athi bohambe ezinyangeni izinyanga zavela izinyanga lezi masivela ene ezinyangeni bengihambe ebusuku ngoba bengizazi ukuthi ngimprofite ngithi angifuni ibandla lingibona uma kuphelile konke lokho ngathi baba ngiyakwazi ngikwezile baba ngiqela ikolo athi ngathi angithi ngikutshelile ngithi akuqelwa qolo la ngisaqela ikolo njalo kufika umoya omncane omhlebelayo wathi Lazarus qela ikolo ubuyele emhlabeni lesikhathi ngitshintsha manje ngithi baba ngicela ikolo ngibuyele emhlabeni wathi usho ukuthi omunye nomunye azofa emhlabeni uma afika la izibona ukuthi uyesihogweni fanele aqela ikolo abuyele emhlabeni na ngathi baba uzaba kuzicelela kwakhe njengoba nami izicelela wangiflathela wabheka le ngayize chorus sikhathe eside
ngathi baba ngiqolele esikhathi akasangiphendule ngiyasheshisa manje ngoba vele ngiyangiqoqela uma saphenduka lapha wathi Lazarus ngiyakuqolela wathi hamba uye endaweni yakini eHuntington utshele wonke amabandla adabukile aziyezela amabandla wabo awafe abuyele ebandleni leqiniso athi yena sesikhukhuza yonke indawo la uzohamba khona ubatshele le ndaba leyo ngabonga ngibona moya wami ubuyiswa ngangena kulo mnyama lo uma ngena kulo mnyama uthe uma phumela phansi komnyama ngabona isidumbu sami naso ngabona yimi Lazarus ngizwe kuza ngathi enye into nje ngayibona efika ingiqindezela bathi nyele uma kuvuka ngavuka ngiphila la emhlabeni amen la isibhedlele bebakangangiyise moshaka ihoti inekamera ukuthi umuntu bafile bamfake lapha maye bebangifakele ikamera nyana leyo kodwa bebangifake phakathi kwe-overall lena yesidumbu manje lesikhathi nesivula lapha ihlangana nami ngiyavuka lesikhathi athuka ke uma ethuka kuza ke amanesi amayo abodokta bazomnceda bangibeke kahle embhedeni bangifaka amapipe e-oxygen ngiyabona uthatha isikhathi nyana nje bawasusa amapipe e-oxygen lesikhathi basusa amapipe e-oxygen bangihlaba ama-drips izandla zombili kwayazi ibhandu lefu elingikhanyisayo liza nevoice lathi Lazarus vuka ke ukhuluma izono zakho indawo yokukhuluma izono ngavuka esibhedlela amanesi nabodokta nabantu sokugcwelela yodini babona ngathi ngiyahlaya ngakhuluma izono zami zonke uma ngiqeda le voice yathamba uvulela amanzi ashisayo lapha empompini ngayovulela amanzi ashisayo uma ngibeka isandla ngiyashisa lathi isho ukuthi lamanzi angashisi ngasho ngabeka isandla futhi amanzi akashisi ngavala uma kuyohlala futhi embhedeni lesikhathi ngihlala le voice yathi susa lama-drips ngasusa lama-drips amanesi amadokta abanandaba bangibhekile nje uma ngisusile lama-drips le voice yasho ngokugqina manje yathi Lazarus usindisiwe ngezwa ingishile ngaba ngisindisiwe thilena namhlanje Hallelujah. Awathu Jesu. Kwalamba wasathana. Manje ngithanda ukufunda encwadi. Thanda bangifundela incwadi kaJohana 12 verse 47 to 50. Asiyo ngizashumayela ngayo. Hallelujah. Nethi phela ngifuna ukuthi le ncwadi ningelizwe lobufakazi. Angifostela ukuthi uthembe ukholwe noma uyakholwa noma ukholwa kodwa akunandaba uzoyizwa le verse ukuthi ithini John 12 verse 47 to 50 uJohana umpapatisi abayifumene bazangifundela yona (47 to 50). Uma umuntu ezwa amazwi ami engawalondi lo angimahluleli mina ngokuba angizanga ukuba ngahlulele izwe kepha ukuba ngisindise izwe ongalayo engawamukeli amazwi ami unomahlulelayo izwi engilikhulumayo ilona eliyakumahlulela ngosuku lokugcina ngokuba mina angikhulumanga ngokwami kodwa ubaba ongithumileyo nguye onginike umyalo wokuba ngiza kuthini ngikhulumeni ngiyazi ukuthi umyalo wakhe ungukuphila okuphakade ngakho so that men are without ungamsavutha manje ayizoshayisa izandla lento ayizoshayisa izandla angiphinde futhi ngithe izolo malikhunywa maHebrew malikhuluma ngesixuku sawofakazi akhunywa ngofakazi basemhlabeni ofakazi bakaJehova akhunywa ngabazana basemhlabeni khunywa ngamaqhawe okholo atholakala encwadini yamaHebrew 11 khunywa ngabonke abangcwele abafe emhlabeni benoNkulunkulu benoJesu
makukhulunywa ngesixuku sithi masilahle sonke isona esithandela kangaka ngengathi senza kahle bashaya izandla oPaul oPeter oPhilip oAndrew oStefan oNgidi oBhengu oDumo Chiliza onke amadoda oCatherine Kuruman oJohn Wessel oMartin Luther